ngombani uvikele umhlabathi ngokuphila kwakhe ozophefumula kokugcina esabuthi abantu bambalambile uma banikeza amatayitela bodayisa ngawo ukuze badle bahluleke ukukhokha lezi mali sebeyitshelile besenzisa amatayitela. Asikwazi ke ungakhulumi ngamatrust noma sikulempi esikuyona. Kungani fanele indlovu likhulume ngamatrust? Yingoba ubukhosi buumhlabathi nabantu. Uma kulezi zakhiwo zombili abantu siyabona ukuthi bathathwa ipolitiki, bathathwa ezemidlalo, bathathwa inkolo noma yikuphi, kodwa umhlabathi ulokhu ubalindile. Uma into ithinta umhlabathi asikwazi ukusongezana ngoba noma bangabhala biphi imithetho bayiphice banikeza ngigaba ezithile ngokwengonyama trust, kodwa ekugcineni ingonyama trust umhlaba wamakhosi. Kufanele sibe nezwi futhi asikwazi ukulinda kuze kube nomonakalo owenzakalayo. Sinanesililo sokuthi kuvela into entsha lapha yokudayisa izitende ezindaweni zamakhosi, ukuthi uma amakhosi edayisa lo mhlabathi awahlukene nentwala edla indlu yayo. Ngobani? Kusasa umuntu othenga isitende ngamngenkulungwane eziyikhulu bayohlangana bathi sesifuna amatayitela ethu. Umdlo wombani uvikele umhlabathi ngokuphila kwakhe ozophefumula kokugcina esabuthi abantu bambalambile uma banikeza amatayitela bodayisa ngawo ukuze badle bahluleke ukukhokha lezi mali sebeyitshelile besenzisa amatayitela. Ngakho ke uma amakhosi eqinisa kulo mkhuba azogcina engaphethe abantu, ngoba umuntu uma esesendaweni yakhe esenetayitela esethengelelana awukwazi ukushaya umthetho. Ezinye izinto esithi asidlule nje kuzona ukuthi amakhosi awayibukusisa ngisho ehlezi wodwa. Kunento engiyibukane eyenziwe ipolitiki. Amakhosi umbuso nobukhosi kuze bume budinga abantu nomhlabathi. Sibona umhlola abantwana besikhona sonke bekunomnyango zasedlunkulu. Umbuzo uthi yini ongenzi umhlaba umnyango zasedlunkulu ube namakhosi ube nendlunkulu ukuze isihlalo nobukhosi bukwazi ukuyilawula kahle. Uma ubuka kunengonyama trust imilaphi nesitakhoko zayo benkondlovu okuthiwa makhulunywa ngeindaba zawo amakhosi abangaphawuli. Umbuzo uthi ingonyama trust yokwenzani abanikazi bomhlabathi kungafanele kakhulu. Siyayithola nembiko ukuthi ingonyama trust ayenzi impilo yokusebenza kwayo emakhosini, ngoba njengami nje ingonyama trust ifanele public entity. Kufanele ngaba financials akhona siyawazi, financial statements audited. Kule nto eshiwo usuwela ka 75% ingonyama trust eminyakeni engu-15 edlule mhlawumbe kufanele sinikeze ama-projects ewaqalile emakhosini akuleli nje kwazi umthane mhlawumbe acela ku-300-314 usubana neyiphakanyiswa mayibantu zami engakhetshwa. Imali zingaki ingane ezifundiswe i-trust ngoba phela makhulunywa nge-social well-being yesizwe yini eyenziwe ingonyama trust ngo-94 eyenzile ebonakalayo phakathi kwesizwe. Uzulu uphansa kanjani, amakhosi ahlupheka kanjani i-trust? So ngicabanga ukuthi imibuzo leyo Zulu ofanele sibuze ngoba abantu abaningi benengqondo yokuthi ingonyama ekhotheme ihleze emafutheni. Awekho amafutha ehlale kona ngoba kunabantu amaqhudu kuyibeka ngazo zonke inhlaka zesihlalo. Amakhosi alawula ukhokha. Uma ubuza ukuthi ukhokha imaphi ama-programs anawo to capacitate amakhosi to understand the position yokuthi aphethe umhlaba, eqondeni imithetho elawula umhlaba, ekusebenzeni umhlaba nezizwe ezibakhele. Akungathotha akhumsho yonke bazobukela amahhotela bezini. Njoba sindlunkulu asilele sinayo into ethi we need to put possible reforms. Bubuyelwe amandla abo okulawula nokubusa. Sisebenzisa lokhu esinako. Nabantu amakhosi kufanele ayiqonde ukuthi ngobani angalawulwa o-director bakakhokha. Uyazi usizi olubonayo laba babekwe ukuthi baphathe trust. Ufithi inkosi ithithiziswa umuntu obekiwe we-trust. Ithithiziswa umuntu okakhokha, ithithiza inkosi isabe ngisho ukukhwehlela ngoba sikhuluma ukhokha. Kodwa amakhosi awasedlunkulu akuwona kakhokha. Niyebona ukungcola kwepolitiki. Uma bethanda bathanda ukhosi wasedlunkulu, kodwa amakhosi ashaya umthetho wokhokha. Ukhokha upremier ukwazi ukubhala ngisho incwadi asuse inkosi ayibekenye. Sinofakazi balapha emanyavini mfethu. Emanyavini kwafika incwadi ukuthi awuseyona inkosi. Usho ngani? So njengendlunkulu izinto lezi kufanele sizikhulume
ayikho into yokuthi simeceleni sibanikele